Ngisuka ngile mtubatuba yini kufuneka ngize mona. Uyabona ke lapho ngishaya izandla bona nje ngabe ngithi hallelujah ngithi glory to Jesus kwayisho labakholwayo. Kodwa ke nami nginyanga enhle ekholwayo emaziyo uNkulunkulu. Absolutely. So engikushoyo ke la kuphiliswa abantu kwelashwa abantu. Sibuka lana sikwezejani la? Wendodana Makhosi. Sifuna ukukhotha into yamalumbo lapho ungabonayo. Siphe nje insisi nje yodwa sikhotha. Mayitholakala ayize phela sisibone nanithi idliwa kanjani. Siyawubona ngawe phela mayidliwa ukuthi iyadliwa bathi yonke into iqala esandleni sakho. Ugogo Nxumalo ochitha amathambo ufuna ukubona lamathambo ukuthi ewachitha uwachitha kanjani. Ufuna siwabone phela enza ubufakazi cha masiwahohla Nxumalo. Sesifikelele kahle kakhulu endaweni yaseMona nakuyila sifikele somnyango wezempilo sihambisana nabalaphi bendabuko senibonile ke imisebenzi emihle enziwa abalaphi bendabuko kodwa siphethe usihlalo la uDokotela uShabalala uyena usihlalo wala kwaZulu Natal wabalaphi bendabuko baba uShabalala siphe ukuthi namhlanje sizokwenzani khona la endaweni yakaNongoma. Siyabonga kakhulu ukuthi umnyango wezempilo ube khona nathi uzosibona ngoba uma sikhuluma ngendaba ye-referral system ukusebenzisana phakathi kwethu nabelaphi bendabuko kanye nomnyango wezempilo kusho ukuthini. Kuyasijabulisa kakhulu ukubona obaba Maphisa beguqile kanye nathi bebona ukuthi umsebenzi wethu uwumsebenzi okanjani nokuthi futhi kwenzakalani ekulapheni kwendabuko. Hayi ngibonile ke ukuthi ke sikhonjisiwe indlela eziningi nezihlukahlukene engathi ama surgery ahlukahlukene bangibeka ngolwa ngapha ulimi kodwa sindumba ngolwa ngapha futhi ulimi ngangena nami ngeza besithokoza khona manje sambona nobaba futhi oyinyanga nayo sisondezile ekuthenini ke izinto zikusebenza okunjani kodwa kuningi okuhle mhlawumbe indawo ezifana neMona le zikhona nakwezinye futhi izinhlaka noma ama districts ahlukahlukene kwiprovince. Zikhona baba Maphisa naseThekwini sinale indawo kuthiwa kuse-Fish Market siphinde futhi nale kaMhlabi yalingana zikhona nje nasemaJuba district ikhona akukho la zingekho khona kodwa le iMona iyona market enkulu kakhulu la abelaphi bethakela khona imithi yabo beyithatha beyisa kuma districts wabo ngokuhlukahlukana. iMona singathi i-central ku ekutradeni kwamakhambi esintu khona la kwaZulu Natal. Ngiyazi ukuthi ungqongqoshe ukwakhulumisa into ethinta ne-conference ukuthi kuzohamba kuhambe nibe ne-conference le kuzoba isisekelo nesiqalo sayo i-conference kuthini ukulungiselela ni ready for i-conference. Ngokuqala nqa sizoba nengqungquthela efana nale yabelaphi bendabuko kwaZulu Natal. Ngithi angibonge kakhulu uma kufika lolu hlelo olukanje abelaphi bendle emnyama nabelaphi bendle emhlophe siyadingana ngoba zikhona izifo abangakwazi abamhlophe ukuzelapha ezidinga thina esingabelaphi besintu futhi nathi zikhona izifo esingakwazi ukuthi sizelaphe ezidinga abamhlophe so siyadinga ukusebenzisana so makuvela amathuba nje ngithi angiphakamisa izandla kakhulu ngibonge nakumveli nqangisathi kungathuthuka kuqhubeke kuye phambili sigcine sisebenzisana ngokuphelela abamhlophe nabamnyama ukuze sikwazi ukuvikela isizwe abantu baphiliswe basinde. Lapha esilungwini siba nomuntu okuthiwa udila nesifo samathambo umuntu oshaya lokhu nalokhu wena makungathiwa nje yini okwazi ukugadla ngayo uyobatshela ukuthi yini wena okwazi ukuyishaya nje kahle kakhulu. I-stroke ngiyashaya mkhulu nokopha komuntu wesifazane engasanqamisa ukuthi usehlulwa uDokotela athi wophudu ngifike mina ngikushaya kuningi ke singiyakubala kodwa ngibala izinto ezibalekile nomuntu ukuthi uphethwe isiza sanqamuka sisapheli ngifike mina ngiseshaya ngiyoDokotela usangweni inkunguluzana kade bese beyigunguluza abafazi namadoda ngimile nje. Hayi nizwele ke balele emakhaya kunjalo nje umnyango wezempilo kwaZulu Natal uphumile ke sila endaweni yaseMona namhlanje sizoba nomhlangano noma nobusuku lokubungaza ukusetshenziswa kwemithi noma amakhambi esintu kanye nabalaphi bendabuko eAfrika iyonke jikelele. Usuku luhlekese lokusinilethela nje ngokuhamba kwalo suku izinto ezahlukene ezinhle ezenziwa abalaphi bendabuko. Sibika bukhoma sila eMona kwaNongoma. There is no Ngoma here.